Indumandumane yadumeza izweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mfazone empandla inhliziyo zamadoda ebomvu. Indaba setete indaba senyimba nemkhonto okwazi igazi indaba ikhala amanzi dictionary. Indaba zadida umndeni. Ngalunywa inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha. Bingelele yonke indawo lapha enikhona. Kwabasempumalanga abasentshonalanga abasenyakatho abaseningizimu. Khehlelezi ke lo khuluma ngqo qobo lwakhe. Ungezwa ngabantu bethi ungezwa ngalabo abantu abethi ku Facebook bangokhehleleza. Ake siqale la silungise lento esihambe umhlaba wonke kuthiwa ukhehlelezi unomuthi ovusa abantu abafile. Angibavusa abantu abafile mina. Uma nginomuthi engifuna ukusho kubantu yozwa kimi kuphuma ku live noma kuphuma kanje. Cha lokho kusabantu abasalwa izithe ezazama ucekela igama phansi kodwa ke sikho la. Okokuqala abantu baseMaritzburg, Thekwini, Marian Hill, Sweetwater, Mpolweni, Caluza, Moy River, Greytown, nonke bafowethu eMaritzburg, yonke Xopho, Zimkhulu, zonke asinyukeni. Umgqibelo ngiyangena eCity Hall, kuzoshuba, kuzobhubha. Lapho siyobe siyothi sizondlala amasundu sindlalela ukungena ephasikeni. Good Friday siyangena. Nakanjani siyangena. La esithi thona kuyashuba Saturday, this Saturday kuyashuba eMaritzburg ngomhla ka9 April. Kushubile eMaritzburg. Sithi faka ingubo yakho emhlophe, bafaka isikipha sakho esimhlophe, faka noma yini. Ufike amakhandlela uyathola esangweni. Ungene namakhandlela eliyelo nelimhlophe. Necklace yakho ungayishiyi, mawunganawe uyithola esangweni. Phathi necklace yakho. Kunale ntambo ke sengicelile ukuthi bonke abalandeli ukhehlelezi uma gilele uthi umkhulu abazothinta labo abantu abafake lezi intambo bawo bebethinta isola mqo. Abayitholeke lezi intambo lezi intambo zikhona emakhemisi. Ngomgqibelo ngomhla ka8 nangolwesihlanu akusasa mhla ka7 sine 25% special emakhemisi kaKhehlelezi. Sinali ikhemisi elikhulu kakhulu elinama products kaKhehlelezi. Wena ohlala usaba ukuza kuKhehlelezi awuyihambele uye ekhemisi lakhe elisekhona ilof and commissioner lapha endaweni yase Johannesburg. Sinalo ikhemisi futhi elisustain Towers ese Pretoria. Sinale linye futhi esilivulayo manje lapha eNelspruit nakho sesifikile. Witbank downtown sesifikile. Sikhona sinale ikhemisi eMnambithi, sinalo futhi ikhemisi. Kanti ke sinale linye ikhemisi elilaphana eVerelem nga next to Department of Labor. Sinale ikhemisi elikhulu kakhulu elilaphana Anton Lebete 407 Anton Lembete abanye bathi Smith Street ngase Salmon Grove. Futhi ungene lapho uzolithola ke linye laphana elise Potchefstroom laphana ngase opposite uSpa uDeep Spa. Kanti ke futhi sinalo eMaritzburg ngase Home Affairs. Zitholeleke izinto zakho ungene nje mawungena ekhemisi thandaza omncane usho uthi kade ngahlupheka ukuhlupheka kwami konke ngizokushiya kule khemisi. Mina ngicela impumelelo. Sengikhulumile ngokhehlelezi abafuna ukubook iappointment ungakhohlwa ukuthi into yokuqala first priority zama ukuthi ushaye enamba nethi 087 550 1177 noma ushaye le number ethi 071 130 7808. Ukhumbuleke noma ungaze usifone ungasithole efonini lithi iBhayibheli konke kunesikhathi sakho. Sibhizi kakhulu baningi abantu abafuna ukhehlelezi. Khuluma nje ngikude ngiseyintabeni ngihambile ngiyovakashela abanye abantu futhi. Ningixolele, bear with us soon attend noma ushaye nje inamba ethi 063 051 7641. Ngiyanithanda ithando zami ngothando lwa love. Bengingajabula manje ngacomment. Senthanda futhi siyodlala sinthanda and we will always bring the best service to you guys wherever you are. uNkulunkulu anibusise.